izinto eziningi kangaka ngozenza kanjani. Asiwona umthwalo, wamamukela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ukhona uyaphila kuwo. Umoya oyingcwele uyena ozidedelayo lezinto kuwena, wena uyamvumela. Wena uyamvumela nje kuphela. Umoya oyingcwele uyena ofakile la ngaphakathi kwakho uthando laKristu, akhiqiza uthando laKristu, wena uyalivumela nje kuphela kukhulu. Amen. Kungabikho la uzothi khona hayi phela mase ngimthanda kakhulu uzobona ukuthi ngiyamspoila. Cha, alipheli uthando ngesikhathi ulifaka nje nawe futhi ingane ngesikhathi uyikhombisa uthando kakhulu yila iba ne-confidence khona, yila ehlonipha khona kakhulu. Uzothi abanye abantu bafuna ukulima ukuthi phela angifuni ukumspoila. Umuspoile. Uyamfundisa imfundiso ezinhle ngeke onakala. Ngoba uyamfundisa, the more invest uthando kuyena, the more uzokwazi ukuthi akulalele uma ngabe uthi cha phela senze kanjena. Angithi usu-investile uthando. Uthando lezi inhliziyo yakhe ikhululeke ngawo. Ngesikhathi ukhuluma nawe uyazi ukuthi lo muntu okhuluma nami uyangithanda. Uma esho kanjena ngoba uyangithanda. Amen. Angithi nathi siyazi